Ake ngithathe leli thuba ngibingelele okubingelelayo ungubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ujabulile. Angibonge nje kakhulu this is baba udokotela wesizwe ujabulile. Lenyanga la ngiyishutha la namhlanje usuku lokuqala ifikile yanginika 1000 ithi nje ibonga nje ukuthi nginikele ithuba yashutha yaphinda futhi yabuya izoshuthi ivideo ayingakaphumi. Ivideo yakhe instead yaze yaphuma after 9 days kodwa nje akaza athi awubabudodwa ivideo ayingakaphumi kodwa kusala yagcina iphumile. Sisho ukuthi nje siyabonga kakhulu mase sinabantu ababonga bengakasizakala siyabonga. This is baba udokotela bese sibojabulile umfana omhle nje kehle baba angibingelele. Ngibingelele baba udokotela, ngibingelele nethimba lakhe naba South Africa yonke. Sayibingelela ngoba phela sesazi South Africa yonke. Bona ke sizileke operation Dudula ke kufoshela baba la nje lishakalele bele shoot. Sishuthwa umuntu ke manje bathini bathi akuphuma umuntu ungene awuthi awuphuma umuntu ethi bani ungena umuntu aphuma ushangana ngene umuntu. Phela phela ishaka sabe umuntu ke manje ngecamera. Uyabuka nala khona. Ngabe sithi apu kuphelile leyo nto manje. Sesithi mfowethu ukuthi kancane icamera lapho. Sibingelele South Africa yonke baba udokotela siyabonga ukuthi sithole ithuba nokuthi sikwazi ukubonga. Baba umuthi awenze kahle uyabuya ku abuke sombeka lapho. Yenza kahle lapho ngoba phela obushede dudu somtshela apho buya nomuntu ongakahle kade akenzi kahle. Bengenzi kahle. Hayi ngeke so. Baba sifuna ukuthi singene into zethongo 063 851 2660 067 8853 Ngizaba le number. Number zami ze WhatsApp ziyafoneleka. 24/7. Namhlanje angifuni isithinti into noma sikhuluma ngento ezimbili ngoba okuningi sesikhulumela nabantu. Yebo. Ngisafuna singene kulesikhonkwane lesi elifakwe egcikeni noma esifakwe emzini omuntu uma banenkinga yokungcwaba njalo. Yebo baba udokotela sikhona basizile kakhulu abantu abaningi ngaso. Futhi nabo umehluko bagcine beyobona waphela uzwa ngaba abantu akuwena ozobatshela ukuthi kuzokwenzeka 1 and 2 ngoba bakutshela izinto ezenzakalayo noba ngizazi mina into ezokwenzeka kodwa kubalekile ukuthi umuntu ngiyemtshela ngoba ngimnika ithemba lokuthi into ayazi ukuthi kuzokwenzeka ukuthi mase ngasenzeki akasazi useyalimala emoyeni kungcono atsho yena ukuthi kwenzakalani noma ukuthi kunomthakathi ohleze ngela egcikini ekhaya uyena ozomtshela ukuthi hayi akasangeni obengenile manje ufika dideke selangaphakathi. Ngifuna siphinde sichaze lento ngoba phela kunabantu athi umuntu akushona esibongo sami kodwa ekhabo makunako ukushona le nduku ingakwazi ukuleke lapha. Yalekelela kakhulu dokotela ukukuvala kahle kahle vala kona vele lokho ukuthi kungalokho okuqhubekile kuloko kusaza kuyakhalwa ngala uphinde ukuthuliswa ngala ngasonto lizaso ukukhala komunye futhi umndeni futhi khona umndeni nowodwa njalo njalo isiza lapho ke lento ivala nje lezo nkinga lezo zomndeni. Okay isilwane leso susibekeceni. Hayi baba dokotela amakhubalo ayakhulunyiswa. Ngingabuza lo mbuzo la. Awungabuza ngoba phela manje inkinga ngenyanga zakho YouTube aninazi igodlo. Le nyanga ekunika lo muntu benixabani uzothina usufika usithethe manje mkhulu sekufike lo muntu le manje sefile samzoza komunye umuntu futhi uqala inyanga hayi baba dokotela isiphiwo monaso into moyiphiwa nangesiphi isikhathi uyahlala ubhekile kodwa bayakutshela ukuthi into yokuthi kawuhlanganisa ukuthi nokuthi yabo mina ngiphila lo mpilo. Mina uthi akubuze ngoMasavuna ngoba usakhuluma ngaye. Baba dokotela Masavuna uyacebisa. Ngiyawubuza uyacebisa Masavuna baba dokotela barisha abantu. Hayi barisha abantu. Zuthule izinto. Uye kuMasavuna. Yeah. KunoMasavuna. Yebo dokotela. Kunendodakazi 45. Kunomkhulu umakhala egijima nje. Bawu3 labantu okunike bona. Baba dokotela mawubafune bathola. Ngokwegaba zabo. Ngezigaba zabo. Ubarishi nje kahle. Masavuna ukhona. Bakhona Masavuna. U45. Khona 45. Umakhala egijima ukhona futhi usuke usegcineni ke mosofike lapho. Usuke usegcineni kakhulu. Kodwa nje kubalekile ukuthi le mali osalakhe kakhulu baba dokotela imali lenza nje ukuthi ube nemali every day ke. Okay. Ngoba ukho lento ukuthi umuntu ngivalekile. Ngiyavaleka njalo anginamali ngiyasaphathanisa nala egimblini yabo ngiyabheda. Hayi awuvaleki lapha. Hayi awuvaleki baba dokotela bayakupha futhi abantu imali. Angikhulumi ke ngomama. Ake siyikhulumele kaMasavula ngifuna siyikhulume mase siyibheke esigabeni la ithongo lingahlambululwanga khona. Wenza kanjani lapha? Umuntu dokotela mayifikile omunye umuntu uyafika kuwena ethi ngifuna lokho ngifuna 45 ngifuna uMasavula
kumele mhlambulule ithongo lakhe mali babe clean uma akhela ukuthi lokho ozomnika kona makuhambisana nethongo lakhe ngoba ezinye izinto sihamba zibe nesikhathi sokuthi zingazwani nethongo lamuntu yabo mhlawumbe uyamenzela umuntu usho nayo induku lihlambulula ithongo nayo induku okuhlambulula ithongo nje ukuthi umuntu abe clean noma ukuthi into zakho ivalekile noma umuthi awumsebenzeli lo muntu lo nje hayi cha ngeke agede abantu basemakhaya balifuna izuku lemfuyo ukuthi yande yeah wena usemakhaya yini isemakhaya babudokotela ezilalini hayi ukuthi lisemxhashweni yakhe uhulumeni ngasedolobheni ngapha udokotela umxhaso indaba yomxhaso nje ubonelele zizibonelelo zabantu abayizalukazi labo mhlawumbe umuntu okhubazekile but umuntu active ngale ngakithi akakhela umxhaso uyazakhela indoda afuneke wakhe wena uyawazi uthayela imali wena nje ukhuluma nje hayi bo ayo udokotela wazi kahle uthayela ukwakha nje kuyakwazi i-blocks elazi imali beside i-blocks ukwakha nje kukodwa nje ukwakha umbuza i-roof umbuza i-blocks umbuza i-blocks into eyodwa manje i-roof udokotela ngeke ukwakha ngikwazi kahle uyakwazi umuntu owakhaya akafani nongakho uyaxakeka umwakha mwakha nje uyaxakeka uyabona nje nawe ukuthi wabhizi ingcabo zemali wazivala babudokotela ingcabo zemali ngiyazakha indoda ngiyifaka ebhodweni ngiyicabe ihambe uyodla imali uyophila kahle nje Ndandilonga ake ngichaze lento lena ninenkinga nina menifika lana meluwela nje umthavuna yani wela umthavuna ekusengena nithi anisawona amampondo indaba ukuwela nje umthavuna uzangapha usala impondo hayi usuxabana nomuntu bekwiza ngempondo mina babudokotela ngithanda kakhulu ukubizwa ngempondo enganxengwanga ngoba into endiyaziyo nje impondo liyakhiwa impondo sebe impondo ngiyaziyo leyo nje ngisho ngasuka ngala umzulu aye ngale uzofika jike phaso bawucabucakile siyamtshintsha siyamfaka sibele impondo uzobuyela ngapha ukuthi ubuye ngale impondo ile ethule engathethanga nje engathongola ukuthi impondo liyakhiwa asalanga nje kodwa isaba amampondo ngoba sasenziwe wasoba impondo kodwa manje ngasuka ngala simphose ngale sifike simakha azobuye uzofika kwacatha ukuthi hayi ukusho bona bangala bathi hayi impondo uthi hayi impondo athi bekhulumisa ukuthi cha sesiyabazi vele bakhulumisa uthi uphethe into yendoda ethi inenkinga yenduku isheshe chama yini lo banika yona babudokotela ziningi into zokwenza ukuthi umuntu abe iyaqina ngempela induku asheshe chama iyaqina babudokotela uba ngaba kawudlala 45 minutes egroundini hayi ngeke phela uma usuthatha kanjalo abafana baselokishini bathatha 5 minutes hayi ngeke babudokotela ngiyakutshela mina labafana baselokishini u5 minutes hayi ngeke udlala kancane hayi abafana baselokishini ingabe amantwazana khona eziphuzela ubhiya nabana nonkosikazi baba bebashiye nje hayi abafana baselokishini no5 minutes hayi angikhathali umuntu eziphuzela ubhiya wakhe uthina amadoda athi induku yawa uyayifuna imbiza makangifonile babudokotela ngimsiza hayi ngimsiza uzokhuphuka amagiya okay baba sinike inamba uvalelisa u063 8152 iya WhatsApp yafoneleka 24/7 067 88 yafoneleka ya WhatsApp zonke ziyatholakala siyabonga kakhulu sibonga kakhulu nenyanga ezisaphethe isintu umuntu osazigqaja ngokuba uyena ongathi umebizwa ngompedi athi niyangithuka abizwe ngomsuthu athi niyangithuka abizwa ngempondo impondo lifuna ukubizwa yini amampondo afuna ukubizwa ngamaXhosa bafuna ukubizwa ngamaXhosa ngalo Xhosa iXhosa elibhizana hayi akulibona iXhosa elibhizana sasikamphempem hayi drum ngeke ndiyala uthi yathi impondo nje kodwa baleka nempondo majilo bwa drondro sithi kabo kwelacala ukuthi sithetha kanjalo okay khehlela mvalelisa ke abantu lokhu so abangithola ngalo hayi ngitholakala 24/7 ngaso sonke isikhathi uma umuntu olaphayo ophilisayo uvuswa ngisho ngo12 ebusuku bakufonele bakucela ukuthi sicela usize kodwa ke hayi ukuthi phuma nami nginemoya yami uma ukuza ngomoya orongo hayi ngikutshela ukuthi hayi hlala nomoya wakho ongalungile ngizobona kusasa sinike inamba kahle 063 815260 067885391 mina nginawe la ngizwa le number ngendlela esheshisa ngayo ngathi ukhuluma nentombi yakho ngoba manje sinike inamba kahle slowly kahle okay 063 8152 660 esibili 067 88 530 91
Ubaba uDokotela, ubaba Sizwe, bajabule, siyabonga. Siyabonga baba.